Ngiphinde nginibingelele nonke balandeli baleli khasi. Sengiphinde ngabuya futhi nenye induku engicabanga ukuthi nizoyithakasela kakhulu okanye nizoyijabulela kakhulu. Le nduku engibuya nawe namhlanje induku yabantu abafuna ukuphatha nabaphethe. Ungabe ikhansela endaweni uphethe abantu, ungabe usemsebenzini usesikhundleni uyimanager noma usupervisor. Uma unesikhundla nje uphethe abantu uyayidinga le nduku kakhulu ukuze uzohlonishwa. Uhlezi bekubukela phezulu abantu, bona uyinto enkulu emsebenzini. Ungathi usesikhundleni kodwa uthathe kancane, abantu bakuthathe kancane. Noma uthi uyayikhuluma nje kufana nokuthi wena awusho lutho ngenxa yokuthi abantu bakuthatha kancane kakhulu. Ngifuna ukuthi-ke namhlanje abantu bakuhloniphe esikhundleni sakho, baphinde bakuthande, ngoba noma ngabe umfundisi impela uqobo, le nduku le iyakusebenzela. Noma ngabe uyisangoma futhi, no, uyinyanga, uyinduna, uma ngabe nje usebenza ngabantu, uyayidinga le nduku ukuze abantu bakuhloniphe. Into ozoyenza-ke la, ngifuna ukuthi uthathe iphepha nepeni bese ungitholela uphondo lendlulamithi. Uma ngithi uphondo lendlulamithi, ngithi indlulamithi isilwane, uphondo layo. Bese kuba umuthi obizwa ngokuthi umsunu wendlovu. Kube khona umuthi obizwa ngokuthi umsunu wemvubu. Kube khona umuthi obizwa ngokuthi iphakama, loba ubizwa ngokuthi imfeyinkawu. Kube nomuthi obizwa ngokuthi umayisaka, awube bovu umayisaka. Bese kukhona umuthi ekuthiwa uvuka emalibeni. Bese kukhona umuthi ekuthiwa umhlonishwa. Bese kuba khona indondo yehashi. Indondo yehashi ayiwona umuthi, enye into nje engathi yitshe eqinile etholakala kulona ngqo ihashi. Bese kuba umhlaphi wehashi. Umhlaphi wehashi-ke ilento ephumayo uma ngabe ihashi lizala. Bese kuba unhlanhla emhlophe, umuthi-ke lo unhlanhla emhlophe. Lo muthi-ke lo ukuze ukhuphuke kahle ube namandla, udinga ukuthi uthole nomombatho womlungu. Usuke ngifonela-ke ungibusise kahle ukuthi yini umembatho womlungu, ngikuchazele. Kodwa ngicabanga ukuthi abantu abazinyanga la nezangoma bazokwazi ukuthi yini le ngikhuluma ngayo. Uyayidinga yona nayo ukuthi uyigaye uyifake kulo muthi ukuze uzoqhwakela esikhundleni sakho. Bahlala abantu bekuhlonipha ngoba uyazi ukuthi abantu ngisho ngakuthiwa usemsebenzini ukuthi bamhlonipha kanjani umlungu. Uma kusuke kuqhamuke umlungu nje impela bangahlonipha baze baguqe phansi ngamadolo ngendlela abamhlonipha ngayo umlungu. Kungako-ke sifaka nalo membatho womlungu ukuze lo muthi lo suwuphakamise. Into ozoyenza-ke manje, ngifuna ukuthi-ke ugaye yonke lento, ugaye yonke lento. Into ezokunikeza nje inkinga la, ile ndondo yehashi ngoba igayeka kanzima ngathi itshe. Kodwa gaya, bekezela yona, gaya ngoba uyazazi ufunana ngithi. Gaya lo muthi, hlanganise zonke lezi zinto lezi. Uma usuhlanganisile sekufine nje kahle, usugayile sekufine. Into ozoyenza nje ilula kakhulu, usuyagcaba amalungu omzimba. Uma uwagcaba wonke amalungu omzimba. Lokhu kuzokwenza ukuthi-ke uphakame uhlonishwe yibona bonke abantu. Nanoma ubani okubonayo la uhamba khona uzobe ukhulekela uhlonishwa. Ngisho ngabe awuyilutho, awunasikhundla, uma usuke uqondane nokuthi wathola lezi inhlanga lezi, uyahlonishwa noma kuthiwa bowuthatha kancane kangakanani lapho, noma ngabe isendaweni yangakini, noma ngabe isekhaya kini, noma ngabe uthathwa kancane kangakanani, kodwa inhlonipho iyabuya ngalo muthi ngoba unamandla kakhulu. Ngiyabonga nje kakhulu. Nami-ke ngithaka nje le nduku, nginomkhuhlane ongiphethe, kodwa-ke hhayi, ngizolulama ngokukhulu ukushesha. Ngizolulama. Ngiyabonga nje ukuthi niloke nilandele njalo, niqhubeke nokulandela nje, kusakuningi okuzayo. Ngisazokhipha iy'nduku impela ezijule kakhulu, ezijule kakhulu. Siyathokoza. Amen.